Well, sonke siyazi impilo injani. Ifuna uqine ube indoda, uma uyindoda ube indoda, uma umfazi ube umfazi. Sometimes unokufila ngathi impilo iseqineni, ngathi kuyanyukela uma usemaweni, but bayabheka ingqondo isebaleni, kodwa inhliziyo ayikho la. Yeah. Ebathi umzimba usebaleni kodwa ingqondo isemaweni. Cela nishaya amathambo ntshela ugogo ngisemaweni. Ukukhula kusemzimbeni kodwa ukuguga kusemnyakeni. Mangabe uyisiphula mthetho uzogugela eminyakeni. Umzimba usebaleni kodwa ingqondo isemaweni. Cela nishaya amathambo ntshela ugogo ngisemaweni. Ukukhula kusemzimbeni kodwa ukuguga kusemnyakeni. Mangabe uyisiphula mthetho uzogugela eminyakeni. Abanye baphila fresh, ivithamini kudliwa iyogurt, wena ukhala everyday. Usikhiya sasemodap, uyazibuza kushodap, uyadabukisa undlula ibhokati. Ayikho i-soft life, uhlulwa imali yokushaya i-shortcut. Nawe ufuna impilo eshap, ubhema ikhodla uyeke ukubhema ishap, ekasi bakubheke sharp, bayeke ukuhleba lona beka sharp, aphila impilo eshap kanti abazi ukuthi impilo i-rough. Omunye ujima everyday, uyazi ukuthi impilo i-tough. I-life ifuna uqine njengesoja emilitary, ayifuni isiphikisane, ifuna sifake umoya siphilisane. Indoda uma ibonela nyamangala isipile sami, noma ungangimonela kodwa ngeke usithathe isiphiwo sami. Lena impilo yami, mangabe nyasha ngishisa umlilo wami. Ngakhohlwa silingane, omunye ubhonsi omunye ucikicane. Kunini sifuna inhlanhla, sicela kini gogo sikhotheni, ningasishiye emaweni mangabe kuyanyukela sidonseni. Bathi umzimba usebaleni kodwa ingqondo isemaweni. Cela nishaya amathambo ntshela ugogo ngisemaweni. Ukukhula kusemzimbeni kodwa ukuguga kusemnyakeni. Mangabe uyisiphula mthetho uzogugela eminyakeni. Umzimba usebaleni kodwa ingqondo isemaweni. Cela nishaya amathambo ntshela ugogo ngisemaweni. Ukukhula kusemzimbeni kodwa ukuguga kusemnyakeni. Mangabe uyisiphula mthetho uzogugela eminyakeni. Umzimba usebaleni kodwa ingqondo isemaweni. Cela nishaya amathambo ntshela ugogo ngisemaweni. Ukukhula kusemzimbeni kodwa ukuguga kusemnyakeni. Mangabe uyisiphula mthetho uzogugela eminyakeni. Umzimba usebaleni kodwa ingqondo isemaweni. Cela nishaya amathambo.